Sanibonani. Umqeqeshi umqeqeshi wensizwa uPhuthuphuzu Kingatshe ngephuzu uMatshitshi Qhomane. So uzoshaya nje ividiyo emfishane kunento engifuna ukuxwayisa yona nje namhlanje. So uyabona enye yezizathu ezibanga ukuthi insizwa igcine isinodlame. Igcine isinodlame ishaya intombazane. One is because iyahluleka ukwenza into ayizele. So uhluleka kanjani ukwenza into ayizele? Ayithi intombazane usuke uyihlupha la wehla wenyuka uyishela. Uyithembisa ukuthi uzoba isoka layo, uyithembisa ukuthi uzoba indoda yayo. So once isiqomile ingane yabantu usuwena usuyahluleka ukwenza njalo, usububabwayo, usubumzali wayo, yabo. So leyo nto iba nomthelelo omubi ngoba uma usumzali wentomazane ugcina usuyivalele ekhalibhothini intombazane, yabo. So le nsizwa nje nodlame isikhathi esiningi ingoba ziyahluleka ubiso lentombazane, zivele zenze njani, zibe umzali wentombazane. So be careful. Ngifuna ukuxwayisa ungabi insizwe kanjalo ukuthi intombazane mangabe isiqomile wena usuwenze njani, usuyishayela umthetho. Intombazane ayifani nenyoni. Inyoni uzothi mangabe usuyibambile uyiphonse ekhalibhothini bese uyayivalela. So you dictate manje ukuthi lo muntu yini eyenziwayo, yini engenziwa, mangabe ungakwenzi lokho sekuyaxatshwana, yabo. So abantu abaningi baye badideke lapho ukuthi umuntu useqomile, ukuthi intombazane iqomile achazi phela ukuthi semele ushayele umthetho ukuthi yenza u1 yenza u2 yenza u3. Mayengakwenzi lokho kuba inkinga. Awusiyena umzali wakhe, uyisoka lakhe, ukhumbule, yabo. So angifuni ukuthi uyikhohlwe leyo nto. Nansi intombazane ifuna ukuzikhipha, umuntu wakhe ufuna ukuzikhipha nabangani bakhe bafuna ukuyishawela umoya. Wena wenze njani? Awuyi lapho. Sorry bafethu, yazi nomuntu ongifonela nje manje uyangihlupha la. So ngithi wena nansi intombazane ifuna ukuzikhipha ke nabangani bayo, ifuna ukushaya umoya. So wena usuyayitshela ukuthi ni ayilapho iyokwenzani lapho, noma mhlawumbe ufuna ukuhamba nayo. Uyabona lapha uselona isoka layo, usubabwayo, usumzali, usubehave njengomzali mawenze njalo, yabo. So into ekumele uyazi ngentombazane, wazi intombazane iyangaba free. Sekumele manje iphile ngomthetho wakho, okwazi ukuthi wena ila uzohlukumezeka khona kakhulu. Ula uzothola khona usunodlame, usumshaya lo muntu ngoba yena uzophila ngendlela afuna ukuphila ngayo. So wena mangabenze njalo usuyaqala uyaphoxeka, ugcina usumshaya, yabo. Noma usuyamthethisa into yenu nje ayisiyinhlaka, yabo. So mina kwezinye into engikholela kuyona kakhulu ukuthi umuntu mangabe umthanda emele umthande in such a way that uba free ukuthi enze into ayithandayo ngesikhathi asithandayo, yena leyo nto as long as ayibona i-right, yabo. So once umuntu wahluleka ukuthanda umuntu ngendlela ukuthi uzizwa free, it's a problem, kuba inkinga. So be careful mfethu, ngithi akuxwayise nje ukuthi ungabi ubaba wentomazane, ungabi umzali wentomazane. Once intombazane isiqomile usuyishayela umthetho, ungadictate othandweni. Mhlambe lo muntu ujwayele ukubuya ngo5, ake sithi nje uba sendlini ngo5, usuyamfonela ulapha isikhatsini lesi akumele ngabe la. Ukhuluma kanjani mangabe ukhuluma kanjalo? Ukhuluma nengane yakho, yabo, ukuthi awukhulumi nesithandwa sakho, ukhuluma nengane yakho. So insizwe eziningi zinjalo, that's why zinodlame zishaya ngoba ziyahluleka ukwenza into ezizele othandweni, ukuthi zibisoka la intombazane, zibisithandwa sayo, zikhombisa uthando, phenduka umuntu abumzali wentombazane. So ungakwenzi lokho, sharp.